kwezinto, ngiphezu kwezinto, ngiphezu kwezinto. Nayi le ngane le mfethu. Yabo namhlanje siyayiginqa kodwa. Ya uma ngishaya ikhwela isignal leyo. Copy that. Ya. Correct. Ah, uthi ngiye kuyona. Hi. Wow, wena futhi. Ya, imina. Yafunani? Wakubaba, namhlanje ngizokutshela into engidla ngaphakathi, engithinta lapha nakulapha ezansi kancane kodwa. Yazi ukuthini? Sibe sihamba yabo? Uzokhuluma sibe sihamba ngoba ngijahile yabo? Ah, Phela ngeke kwazi ukuvuka mina engihamba phambili. Awubuke nje. Awu kodwa. Njengoba ngikutshela wena Sibonga. Mina ngiyinkunzi mina angazi yini le elanga phakathi. Eyabhala igama lakho kuyami inhliziyo angazi. Yabo ibhizi iyanginyundulula iyangidla nje. Iyangidla iyangiqeda. Mina nje ngifuna ukuthi ngithi mangihamba nawe nginconywe nayingane zabelungu. Zithi look, look, look. Awufuni kuba njalo. Hayibo. Ngiyakutshela. Angazi nami ngizokwenzani kodwa wena namhlanje uzongiqoma. Mina nje ngiphathana kahle. Umuntu uyazi umuntu owajola nami ukuthi nje umlungu uyasinqoma. Awufuni nje nawe ukuthi uma ngiphumile nawe siye ebhishi. Iy'ngane zomlungu ziyakuncoma zingathandi intombazane emijola nawe. Or kanjani? Okay. Ngiyakuzwa yonke le ishoyo. Manje uthi usibonga. Enzeni ngalokho? Cha uthi ngibo angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Kade ngangikutshela ukuthi ngiphinde ngikutshele ukuze kuzo-edela. Ngiyakuthanda. Mina ke Ha? And his name is John C. Izwa la. Yezwa ukuthi njani ushaya ngepani? Ha kanti kubuhlungu kanje ukushaya ngepani. Ya wena ubucabangani? Nami ngeke ngisakushaya ngepani. Ngiyakuthanda. Hawu madoda. Ngempela. Sibonga ngiyakuthanda mfethu nguzwa ngaphakathi mfethu ukuze kuthiwa inhliziyo ishaya la ishaye nangala mina ngimuzwa kulela umqondo nami ngiyamuzwa uyagijima egazini lami uyagijima uyagcogcozela mabheke ngiyakutshela futhi ngifuna uyazi ngifuna ukwenzani Eh? ngifuna ukumlobola manje futhi Awu uyahlanya-ke manje. ngiyakutshela Usuqalele into zakho. Uma ukuthi ungiyakuhlanyisa yeke thina soyibhema thina. mabhede ngamtshela ngamthembisa lo muntu ukuthi kuzobuwa nilala wanivuka phu lobolo ngakusasa manje Manje imali uzomlobola ngani ngalama blocks lawa la uzowaqoqa wabeka kasibonga uthi lobola. Sihamba sinje. Sinje ubani wakulobola egqoke isikhindi ucabanga bazosithatha serious uqala mina nginemcondo mina. Phela ungabe umkhongo omkhulu udle isikhindi. Umkhongo omkhulu kanjani kisilento? Lokuthi Eh? nayo usonke lapha. Injani manje? Ayazini boy. Hayi abeze. Moyenzela uthando lento Hayi siyayenza. basondela. Angithi uready lapho. Yeah, fucking twice ready. Hey bafana. Shayisani la. Thina Ngathi siyabizwa. Bafethu zanda. Bafethu. Yabo mina ngisonkile bafethu la. Eh. Kanti bafethu sophucwa lezi zinto lezi bafethu nanithini. Wena bambalele lisacile thina sobambalele ngathi lisiqoqe lapha. Phela ngisabile. Thina. Nahamba ngathi niphisiwe nje yini inkinga yenu? Basinda amabhluwe labafana. Hayi hayi. Wena ngiyakwazi kangishela uma wakho. Hamba la. Karate Kid. Hamba. Hamba. Utshani. Amabhluwe anzima. Manje lezani nizola nathi. Khumulani leyo uniform leyo. Asibuyi. Yena abafana banesikhathi sokudlala yazi. Oh maphethe oh ayidingiwe ukushaya ukarati la. Yini abafana? Lethani la lezi zinto enigqokile. Letha letha khumula. Hey hey hey. Hey, khumula lapho lapho. Awukhethe ifoni esikoleni. Hawu mama. Nizigqoka kanjani lezi zinto? Beka phansi manje. Mapheqe kanjani manje? Angisaboni. Kasebenza likhumula icashulo zesikole. Kusheshe wena la saka akudlalwa la. Ucabanga ukuthi Khumula, khumula, khumula. izinto. Khumula fast. Ipane kasheshe uma ukhumula, awukwazi ukhumule imbiza. Ethi igqoka kanjani unuka kanje? Maphethe ubabonile abafana nje bemi isikarati lapho kuzoqhuma ispin kick ubheke ngala ubheka nje. Hayi hayi ugqoka isikalo sishunqisela amasende news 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 news. Lona Abe abe abe. Yazi mawuphethe umuntu usangabuyela esikoleni ngiyakutshela wena. Hawu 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 hawu. Usangabuyela esikoleni. Wena kuyafana usangaphinde ufike ufeyile futhi. Hayi khohlwa ngeke ukubone lokho. Ungibone ngiqonde kanjani? Athi photosynthesis. Ish, mabhece mfethu. Sike sami saphela esikoleni ngabe ngiyakuchazela futhi yabo nje nawe kunjani. Photosynthesis is a process where plants make their own food Wagcina aba esikoleni. using plants, water and sun. Wagcina aba esikoleni. Umnandi nje. Acha. Acha. Hey, mfana buka yini? Yini manje le nturu bayixe ngayo? Asibuyisisi. Kade usomatekisi. Lo mntu akufanele ukukhombisa. Bazithatha serious. Hey, woza la. Bazithatha serious hamba nalo. Hayi akeze. Hey mfana uyaphi? Ngiyagoduka. Hayi yabo manje sohamba nathi uyolobola ke manje. Ngathi ngilobhe kanjena. Ngizomthela emqali queen. Siyokhonga empela kuyokhonga. Sophakelwa. Sodla lapha sambeni. Okay, so Apha yabo manje siyabangena. Sikhulekile ekhaya. Gobhozi. Kunini amasende sende into ezinkulu nje ekhaya. Lapha inqabasile ekhaya. Hawu niyamazi uBononi. Samazi. Hayi izolo phela ngithe ngithi ngishaye indawo ngahlangana naye lapha ngaseklinikhi ngayithiwa sengimqoma. Ngempela. Bononi indoda embi kanje lona usitibhini sey'nkukhu. Ngeke sisi wami. Muhle ubona shemi chap ngiyamthanda shemi mina ngithanda kabi. Guys angimthandi ngokwami futhi nje akayona i-type yami. Uma uthanda nje ungamthatha. Hayi myekele kuthina ntombazane udlela kancane myekele kumina futhi kakhulukazi. Ngizombamba nje shemi mina ngizombamba. Ya ikhona. Ready. Angready. Why ukhuluma ngathi othoshoni ukhuluma kahle nje kuzwakala. Seyishisa samhango. Sikagetsenyo. Wena wenzani? Awungilambile nje. Wena singazodlala solobola. Angizazi ithathelo zalani nje. Okay, kadla mina la ekhaya. Shaya. Hey, sikhulekile ekhaya koDlamini. Osibakhulu. Sibona isilekwindla ngaphakathi. Manje sizosithatha. Hayibo abakhongi. Hey, ngicela ibona. Abemange Ibona guys. impela. Kwazi phela baba laba. Sikhulekile koDlamini. Osibakhulu. Sibona isilekwindla ngaphakathi. Manje sizosithatha. Guys, silinde kancane. Sithola le ntombi le. Basukaphi? Ababa asazi. Ithona into njena. Asazi. Awuphinde uphinde futhi. Sikhulekile ekhaya koDlamini. Abaphakathi kwenu nobathathu. Azobani amadoda. Hayi hayi hayi. Andazi mina andazi. Kodwa kuzocaca ngoba phela nonke. Hayi kuzovela mama kuzovela. Bayamazi umuntu abesikuye. Eh man. And sizobona nyani nizoyithola. Hayibo. Yebo. Hayibo bafethu. Ubononi unesiko. Wena Bononi. Bese guys. Bese kwena. Okay, congrats, ke congrats. Usabhizi ukukhonga khonga la. Ngiyajabula Ujabulelani? Nami ngizombona phela for the first time. Hello. Hayibo mntasi unjani? Ngikhona nami mntase ngicela uvele apha sifika njengamanje naku ngifikelwa ngabakhongi ngingedwa. Angazi ngizoyithini lento ngicela ungifikele manje nje. Bafika manje manje fika nje phuthuma shiya into oyenzayo phuthuma njengamanje. Yo okay ke sisi right. Ngiyabonga. Enhle qambwe lapha ngitshela abakhongi bakho umakoti usanekhaya phela. Usabhizi. Sikhulekile ekhaya koDlamini. Osibakhulu. Sibona isilekwindla ngaphakathi manje sizosithatha. Kuthiwa ngisho ukuthi umakoti usanekhaya. Yonke so It's 6 o'clock in the morning. You're sleepy, you're mourning. Your body has been weighing on me. You say that you've been weighing on me. You're losing out yourself, you can breathe. Call me a king. You know that I like it when you bend on your knees. Look me in the eye and tell me I'm still the shit. And you must be mad if you think I'ma let you run around like you bad. If wanna be young and do some reckless shit, you know I won't hold you down. You know I will stick around if you tryna be humble. Maybe make up new friends and stay away from these girls who always tryna be better. Yeah, yazi lo mntwana uyababa ngempela ngathi la matshera athanda ukumodela shikade mulu sewela ngakumina. Sponono, was. Ah, Boulevard. Yini wena inkinga yakho vele? Mina nenkinga. Hawu. Ngisiqoma izolo, asikakojoli ngisho nokujola wena usuke sewuzomlobola. Hawu, angangakutshela nje ukuthi kuzobuwa lala one vuka. Bu lobola kusasa. Futhi yazini wenze kahle wangibiza. Angifuna wenzeni mase kukhethwa lapha? Ngenzeni? Ushaya unyawo kawu-3. Hayi okay, fine. Bona bona ngithi uthe uyamfuna umfana. Yeah, ngiyamfuna singomdinga. Okay, so wenza kanje. Bese kulapha uzodlalisa unyawo la right ka 3. Kathathu. Yeah. Khululeka uzodlalisa gas, uzodlalisa nje. Ladies first. It's ladies first. Yeah. Hayi ngena wena kuqala. Ntombazane. Sasa. Into esizele lana sizocela isihlobo esihle, sizele i-slay queen sala ekhaya sizosithatha. Ndisacela imvula mlomo. Isihlanu. Hawu nawe. Into ziyajika. Hayi kodwa ke isihlanu imali. Imali impela, hayi ngeke Imali usicoshe kabi, phansi. ngeke usicoshe, inkulu kabi le mali. Ungabuya nje nokudla sidle iy'ngane. Hayi asiqhubekeni. Asiqhubekeni bantu basemzini. Ayi ngempela nisabale ukudla. Eyi ukudla la ekhaya kuyatholakala ukudla. Kuyethunjini. Ukudla kuyethunjini. Hayi ukudla sizoqhubeka ngakho ngendlela. Okwamanje uma singaqala ngalokhu nje size ngakho. Oh, ngisacela ukubuza. Ziphi into zokuciphaza la like uma uciphaza? Oh, so. Ya, Oh, angisinene. hayi wena ungabeka nje emoyeni ngoba besingazi phela ukuthi nina nisendleleni, ngabe silungisile yonke into, besingazi ukuthi nina niyeza. Manje asilungisanga lutho nje, sengamane yilenge-ke iy'nyawo zenu nje emoyeni, besingazi lutho. Ayi impela nje, ayi asikwazi ukuxoxa indaba ey'baluleke kanje kusadlale i-channel yey'ngane yo-one. Sisacela ukushintsha. Siyabonga. Ya. Sacela imali yokwehla emthini. Osemthini ayi asihlangene naye. Osemthini uzozehlela masethanda thina la sizele indaba zamalobolo. Sizele i-slay queen. Kwakubi-ke lokho. Kubi-ke lokho. Ithwalile into enjalo. Besicela emazolo-ke. Emazolo nje. Ayi la isefolweni elokishini. Amazolo awekho. Asazi ukuthi ngikhuluma ngani. Hayi siselelwe yindlu endlini. Nizolobola kade sotshelwa yinina futhi. Hayi besiyibuzela. Besiyibuzela. Hayi siyezwa. Eyi sisacela-ke imali yokuposta ke siposte nathi sike siyipost. Siposte. Ayi ningaphosta ku-Facebook ku-free mode. Ayi meningenawo ayi sizonikhonekthisa. Yho. Hayi. Awuyena yena enize ngaye niyamazi-ke. Enize ngaye la ekhaya umuntu. Wena muphi enize ngaye la ekhaya? Ithinta mina-ke leyo. Hayi ngiyamazi mina ubhulavant wami isithandwa sami. Yo. Hawu. We enhle. Enhle. Awubize ingane zala ekhaya, awuzibize ngale. Awumbizela zona. Hayi. Hayi silavanje. Hayi silavanje. Hhayi-ke usuyomkhomba-ke okuyena oze ngayo wena omaziyo njengoba ushilo ushaya ney'ngisi lapha. Hhayi-ke into engadinge kuchazwa uyena lo ngane ekuqaleni. Usho ukuqala, kokuphi ukuqala nalo ngalo wasekuqaleni. Lo wenza umsindo nje ongajwayelekile uyena lo. Jesu. Abahambeke abanye. Usala unopuni. Awuzimbule ntombi. Bakubona abantu bakho. Ayi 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 ngathi nikhona nithatha umuntu o-wrong. Hayi lesi lesi. Ayi ngathi sikhomba umuntu o-wrong la. Ubuthe uyamazi Umuntu nje. wrong. Hayi bethe uyamazi kaloku umuntu wakho wambiza nangala magama esingisi sakhe. Amnandi. Hayi Ayi bo. ayi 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 ayi. Ayi Ayi. besisacela ukushintsha. Uyena othe uyamazi nangu usekuqaleni. Ayi ayi ayi. Uzombiza nangesingisi. Awungazi. Uyangifika kolona. Awungazi manje. Uyangiphika. Uyangiphika. Uyangiphika manje kolona. Uyangiphika. Uyangiphika. Thini nje? Eh, sisentshontsha leyo mali yomlomo. Uyangiphika manje. Bengisacela okuya ngasethunjini. Lokho beningithembise kona. Okay, ah, hey, izinja zakho nkotha hoof hoof. Gulukudu ngena umgulukudu kube roof book. Iflow geleza ngayo kwe school show. Move bro, suka endleleni yami drive ujub jub. Ngisanukutebhisa meninga ngisipithe ngiyakhila man shift insizwa mayizizwa ngenhlinza mjita kosiza nokhwitha ngimile ngiyanizwa nibhibhidli king nje mina la kushintsha ubaleke masdrop ushit insizwa la bridge wamase bebekhuluma ngabheka phansi ngisebrabeni ngikudla bheka ngithinte ngama-lines kade ngijima ngifit bra ngidogi now sengifana nomufi emngcwabeni ngikhalela ibody yami yimi inkunzi la ngiyavithisa ngikhova.